ngizofisa ukuthi ungilalele kahle ngoba lento uma ngiyibeka njengempunga yesintu ngizoyibeka kanje. Uma abazali bakho bengacacile, uyakwazi ukuthi uganwe uma uyinsizwa, uyakwazi ukuthi ugane uma uyintombi. Ngithe ngilalele kahle ngithi uma abazali bakho bengacacile awukwazi ukuthi uganwe wena njenganensizwa, awukwazi ukuthi ugane wena njenganentombi. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele kwazi kwasamanxulu mesibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi. Ngiyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyelele khona lumfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi usanda kusijoyina kwi channel yethu, igama lami ngumlekeleli wakambanjwa. Impunga yesintu, umshana wakofuze fulelo mashiya amahle angathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga kaThumbula Tshatatsha. uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjwa. Kanti insizwa mazingibiza ngonduna kaNdaba, untombi ziyamncumela, insizwa ziyamkhombisa isona esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi. Sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe, ngiyikholwa elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugqamgqama umsathe inkankane elakhala lathi ngihamba lithese lo sitha lathi ngaha. Ngumjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca umuthu wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni xega isimilo maqede sikhohla amasokazi. Kuhlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi ukuthi ngibe ingxenye la kwi channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV ngizophakela isizwe sikaMthaniya okuyisizwe esimpisholo la kuhlelo lwethu la sithi khona sikreza kogwansilo. Mokuthi umushake kule channel ngizokukhumbuza ukuthi inhloso nqangi kukufundisana ngezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Izinto ezimkhuba siyazishaya kule channel, izinto ezimkhuba sizwani nazo, kodwa sikhuluma izinto esizothi masizizwa okanye masizenza amathonga lele phansi kothulo lomhlaba bese ayathakasa ngokuthi lezo zinto siyazenza. Kodwa izinto ezimkhuba sizifundi la kule channel siyashaya kakhulu, siyashaya nazo zonke izinto eziphambene uthola ukuthi ziyasiqhatha nokhokho bethu, ziyasiqhatha namathamba lele phansi kothulo lomhlaba. Angikho ke lapho ngiyimpunga yesintu bengithi ake ngisike elijikayo ngenhloso yokwenza kube nogwaja omhlophe ogijima ehlungwini emqondweni womuntu obukele njengamanje nasemqondweni womuntu osethatha isinqumo sokuthi yena Impunga Yesintu TV uyayilandela. Yonke umfanekiso eqoshiwe ngenayo uyakwazi ukuthi ahlale phansi ayinikeze isikhathi senzele ukuthi azike ukuthi kule channel asikhulumi ngezinto ezimkhuba, sikhulumi ngezinto ezukuthwala, sikhulumi ngezinto ezimlingo. Namuhla ke bafowethu la ngikhona ngiyimpunga yesintu ngila. Ngifisa ukuzokhuluma ngesihloko esithi ukuganisa abazali okanye ukushadisa abazali. Ngizocela ukuthi ningivumele sizwe sikaMthaniya ukuthi ngiyibeke ngokuthi ukushadisa abazali. Ngesizathu sokuthi abantu abaningi abaqondo ukuthi vele kunomehluko phakathi kokucaca nokushada. Kodwa ke ngesimo sokuthi ke ngifundisa isintu la angiyibeke nje ngisho ngithi ngizokhuluma ngabazali othola ukuthi abacacile, izingane zabo kodwa zona zikhona, okuwukuthi ke uma abazali bengacacile izingane ziyakwazi yini ukuthi zibacacise. Uma abazali bengacacanga izingane ziyakwazi yini ukuthi zibambeke, uthola ukuthi mhlawumbe izinsizwa azisakwazi ukuthi zigane, uthola ukuthi mhlawumbe ingane zamantombazana azisakwazi ukuthi zigane. Ngizofisa ukuthi ungilalele kahle ngoba lento uma ngiyibeka njengempunga yesintu ngizoyibeka kanje. Uma abazali bakho bengacacile uyakwazi ukuthi uganwe uma uyinsizwa, uyakwazi ukuthi ugane uma uyintombi. Ngithe ngilalele kahle ngithi uma abazali bakho bengacacile awukwazi ukuthi uganwe wena njenganensizwa, awukwazi ukuthi ugane wena njenganentombi. Ngifuna ukuthi ke lento ke ngiyibeke kanje ngoba umbukelo weMpunga Yesintu TV ngiyazi ukuthi usedidekile njengamanje. Lento ikabili. Ingakho ngithi mina njengempunga yesintu angifike ngizoyichaza ukuze abantu bezokwazi ukuthi bayiqonde emqondweni wabo. Kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungwini kucace.
Njengoba ngithi lento ikabili, injengoba ngiyibeka ukuthi sikhona isimo la uthola ukuthi abazali bakho makuthiwa bacacile uyakwazi ukuthi uganwe, kodwa sikhona futhi isimo la ekuthiwa khona abazali bakho mebengacacile awukwazi ukuthi uganwe wena njenganensizwa, awukwazi ukuthi uganwe wena njenganentombi. Ngizoqala la ke ekuthenini imuphi umuntu ekuthi abazali bakhe mabengacacile kodwa yena akwazi ukuthi aganwe njenganensizwa, akwazi futhi ukuthi agane njenganentombi. Uma kuwukuthi abazali bakho bathema bekuthola bakuthole beyintombi nensizwa kwabe sekutholakala wena waba yile ngane le ekuthiwa iwumlanjwana. Yini umlanjwana? Ngoba kukhona umuntu ongakazeza ukuthi umlanjwana yini ngenkathi siwuchaza. Umlanjwana yingane ezalelwe ekhabo omalume bayo okanye ekhabo mama wayo. Yindaba kwathiwa umlanjwana ingoba abazali bamama wakho okanye abazali bentombi esuke sizele phakathi komuzi basuke bengenawo umlando ophelele ngoyise wengane ozalise ingane yabo yathola umntwana. Yingakho ke kwathiwa umlanjwana ngoba umlando basuke benawo kusuke kuumlando ohlangothi olulodwa okuhlangothi lomndeni wabo, uhlangothi lwengane yabo kuphela, kodwa uhlangothi lukayise wengane abanawo umlando ngalo. Kwabe sekuthiwa umlanjwana ngoba lo mlando abanawo ngengane awuphelele ukuthi lengane izalo ubani wakabani. Ingane ke zaleke kuleso simo ewumlanjwana lento yona ayithi noma izwe ukuthi uma abazali bakho bengacacile wena ngeke ukwazi ukucaca. Leyo ngane yokusuke kufanele ukuthi yona ikhululeke ngoba vele yona ngokwesimo ezaleke kuso ayikho into ezoyivimba ukuthi ingagani. Uma intombazane ingaganwa futhi uma kuwukuthi insizwa ngoba ubaba wayo nomama wayo bavele bahlangana nje bese kwatholakala bona. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe umuntu kukhona umuntu ongaqondi njengamanje ngithi ingane ewumlanjwana ezalwa intombazane lingekho ilobolo eliphumile la kubo kantombi lafike lemukelo. Leyo ngane leyo isuke izokwazi yona ukuthi iganwe uma iyinsizwa, isuke izokwazi ukuthi igane uma iyintombazane. Uzokhumbula ukuthi le nkulumo mayikhulunywa abantu bavele bayikhulume nje bathi uma abazali bakho bengashadile, ngizoyibeka ngalolu limi ukuze abantu basheshe baqonde. Uma abazali bakho bengaganene okanye bengacacile angeke ukwazi ukuthi uganwe uma uyinsizwa. Hayi ngoba kunjalo futhi, kodwa kulesimo lesi engisibekayo njengangishilo ngathi lento ihlukene kabili. Uma kukuthi uyingane ezalwa intombazane ubaba wakhe akalikhiphanga ilobolo, wena usuke uzokwazi ukuthi uganelwa kuphi? Uganelwa esibongweni sakomalume bakho. Ngoba mpunga yesintu kuthiwa insizwa mayigana ivusa umuzi kayise. Pho mina ngaganelwa komalume kanjani? Lalela, uma uzalelwe ekhaya omalume bakho, umuntu osuke uyihlo kuwena umkhulu wakho ozala umama, umuntu osuke unyoko kuwena ugogo wakho ozala umama. Uzokhumbula ukuthi umama wakho uyakwazi ukuthi athole ingane phakathi komuzi okanye umuntu wesifazane uyayithola ingane phakathi komuzi kayise bese kufika isikhathi sokuthi agane. Ngenkathi kufika isikhathi sokuthi agane ngokwesintu sethu nangokwenqubo yethu thina njengabantu abampisholo, leyo ngane ike isale kubo lona wesifazane. Mayisala kubo isala nogogo nomkhulu. Yingakho kuthiwa ingane kagogo. Mawufunda incwadi amava ahlabahlosile kukhona la sikulobe khona sakwenza kwaba nogwaja omhlophe ugijima ehlungweni okuwukuthi ingane esale umuntu wesifazane yakogana ingane kagogo leyo. Sengikhohle ukuthi isiphi isihloko la sibhale khona. Manje ke wena uma uzogana ukomalume bakho usukuvusa indlu kamkhulu, usukuvusa umuzi kamkhulu ngoba umkhulu wakho uyena umuntu osuke uyihlo kuwena, uyena umuntu osuke inhloko kuwena. Ingakho ubiza yena, ubiza isibongo sakhe ngoba uma kuwukuthi wakaNgcobo umama wakho uzalwa kaNgcobo, uNgcobo uyena umkhulu wakho naye aphinda azalwe omunye njalo. Wena ke isibongo sibizayo uzobiza sona isibongo sikamkhulu wakho kuyisibongo sikamama wakho. Okusho ukuthi ke mawugana komalume bakho uganwa khona isibongo sivusayo uvusa indlu kamkhulu wakho. Akusabusaba yindlu kayihlo okuzala ngokwesende, kodwa kuba uyihlo lo osuke ewuyihlo ngokuthi uzalelwe ekhaya. Engisho ukuthi ke bafowethu uma uyingane kanjalo lokho akukuthinto ukuthi wena abazali bakho njengoba bengacacile wena ngeke ukwazi ukuthi ucace ngoba wena uyingane ezalelwe ekhaya komalume bayo. Asibuyeke futhi sizila sesiza manje kulo muntu lo ke manje othola ukuthi
abazali bakhe laphuma ilobolo, lathi maliphuma ilobolo bese bangaphelelisana. Angiqale laba bafowethu, ilobolo alimganisi umuntu. Uma kuukuthi uyazazi ukuthi umuntu wesifazane kwakhishwa ilobolo kuphela, nawe insizwa walobola kuphela, yazi ukuthi ilobolo alimganisi umuntu. Angiyibeke kanje kuzuyizwe, into eganisa umuntu imbuzi yophaphe, imbuzi yokungenisa umakoti okanye imbuzi yokungenisa umuntu wesifazane kubo kansizwa, bese kuzoba inkomo yokumqholisa. Angiyiphinde lento kuba ibalekile. Into eganisa umuntu akulona ilobolo. Ukukhishwa kwelobolo insizwa kethi, ukulobola kwakhe akusho ukuthi usuganiwe, kodwa kusho ukuthi usuyiqalile indlela eya ekuganweni. Ngenkathi lo wesifazane naye selotsholwe, akusho ukuthi umuntu wesifazane ngokulotsholwa kwakho wena usuganile, awukakagani. Into eganisa umuntu imbuzi yophaphe le ekukhiphayo wena umuntu wesifazane. Uphinde uyongeniswa ngembuzi ngale kubo kamkhwenyana. Uphinde futhi umkhwenyana akhipha inkomo yokuqholisa. Uma usunjalo kusuka usuganiwe, usuke usuganwe nje ngokuphelele. Mawufuna ukwazi kabanzi ngalezi zinto engizithintayo, inkomo yokuqholisa kanjalo nembuzi yophaphe, ithola incwadi esihloko sithi amava ahlabahloseli. Izokwenza kube nogwaja omhlophe ugijima ehlungwini emqondweni wakho ukuze ukwazi ukuthi nalento engikhuluma ngayo ikucacele, ingakudidi nakancane. Asiqhubeke ke size la. Ngezikhathi ezingemuva kwake kwenzeka uthola ukuthi insizwa izohamba iye kolobola. Ngenkathi ihamba iya kolobola ithi siqedile ukulobola, bese emva kwalokho uthola ukuthi emuva kubo kuthi makushona ilanga akekho umuntu okhanyisa ubhaqa, akekho umuntu ophemba eziko ukuze kufudumale. Abese hamba eya kubo kaNtombazana ekhweni lakhe. Athi umefika khona kubo kaNtombazana afika azikhalela ukuthi emuva kumnyama makushona ilanga akekho umuntu okhanyisa ubhaqa, akekho umuntu ophembayo ukuze kufudumale. Babe sebemzwela boNtombazana, babe sebemnikeza igunya lokuthi lona wesifazane abavele bamembule, ahamba ekhona emzini ayomisa umuzi. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu uzothi eselobolile okanye sekulotsholiwe kwaqedwa, bese bavela abantu bayahamba baya kobhala enkantolo. Lokho kokubhala ke into entsha ngoba into efike nondlebe zikhanyilanga, kodwa nayo ngizoyithinta ngoba iwumthelela kulento esikhuluma ngayo. Ngenkathi ke ababo kaNtombi sebemvumelile lo wesifazane okuthi uzohamba elaphana la elotsholelwe khona okuyike ekhakhakhe. Uma efika khona wayekafika hlale, bafike bamembule khona isiko lokwembula umuntu la esuke enikezwa khona imvume yokuthi usengahamba phakathi kwegceke nasendlini, futhi usengakwazi ukuthi akotize njenganomakoti. Ngenkathi ke sekwenzeka konke lokho, labantu kwakuhamba isikhathi bazibone sebenethezekile ngenkathi behleli. Ngenkathi benethezekile ngenkathi behleli babe sebekhohlwa ukuthi abakaganani ngokuphelele. Lona wesifazane njengoba elana akaganile ngesizathu sokuthi imbuzi yophaphe ayikakahlatshwa, kanjalo nenkomo yokumqhoyisa nembuzi kumngenisa ayikakakhishwa. Labantu laba baqhubeke bahlale kube mnandi, bazale ingane, zikhule ingane, zazi ukuthi ingane ziphila ngaphansi kwesisekelo sabazali abacacile, kanti hayi ngoba kunjalo. Sihamba isikhathi abazali badlule emhlabeni. Ngenkathi abazali bedlule emhlabeni, badlula nje emhlabeni bahlala ndawonye nelobolo futhi likhishiwe. Lathi malikhishwa ilobolo kodwa kwangaphelela ngesizathu sokuthi labantu bobabili abaganene. Lona wesifazana akaganile lekhaya, nalo wesilisa naye akaganiwe, kodwa kufana nokuthi uhleli nengoduso emagcekeni oyise bakhe. Ngenkathi sebengale kwelamathongo, athi umefika lona wesilisa amathongo afika ammise, athi ndoda, wena uyona indoda ngokuphelele, awuganiwe. Nalo wesifazane naye ngokunjalo ithi imndeni yakubo, wena wahamba wayohlala emzini yabantu ngokungeyona imvumo yethu. Labantu bobabili bafana nabantu abahlalisene ngokungemvume yethongo. Yebo, ngokwabantu bakhuluma, kodwa into eyenza ukuthi umuntu imvume ayithole nongokwasethongweni, into eyenza ukuthi lo muntu wesifazane kubaluleke ukuthi kube khona imbuzi yophaphe, ingoba umuntu nomuntu wesifazane umegana, hayi ngoba kugana yena,
ingoba umuntu nomuntu wesilisa uma eganwa hayi ngoba nako kuganwa yena kodwa kukhona ithongo ekuyilona elisuke liganwa kukhona ithongo nakulo wesifazane ekuyilona elisuke ligana ingakho ibalekile leyambuzi yophapho ukuthi bekhona nale nkomo yokumqhoyisa nale mbuzi yokumngenisa ngapha uma sefikile ngalabo kansizwa ngithe lokho ngikulobile kwincwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile engikulobile ngikhuluma ngale mbuzi leyo phaphe kanjalo nale nkomo yokuqhoyisa ngoba abantu abaningi bazi ukuthi uma sekuphume ilobolo ulowo muntu wesifazane usuke seganile nensizwa isuke siganiwe kanti cha ilobolo akuyona into eganisa umuntu kodwa ilobolo liyindlela eya ekutheni wena wesifazane usuyogana liyindlela eya ekutheni wena wesilisa usuzogana kusukela namuhla bafowethu uma uyazi wena njenganensizwa noma njenganomuntu wesifazane ukuthi ngenkathu ushada okanye ngenkathu ugana wena njenganensizwa awuzange uyikhiphe inkomo yokumqholisa umuntu wesifazane kusukela namhlanje yazi ukuthi awuganiwe nawe umuntu wesifazane uma ukuthi imbuzi yophapha ayizange iziphume kusukela namhlanje yazi ukuthi awuganile angiqhubekeke lento ngenkathi imindeni labantu sibabopha isibajezisa ukuthi bavele bahlala ubaba wensizwa le esuke eyizele phakathi kwamagceke ikithi insizwa mesiqala iqala ingxoxo zelobolo isifisa manje ukulobola ifisa ukuthatha umakoti kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ikwazi ukuthi iqala ilobole kwesinye isikhathi akuvumi iyabambeka yini yenza ukuthi ibambeke ingoba uyiso suke izala usuke ngale kwelamathongo efike wathola icala lokuthi yena kayona indoda ngokuphelele akaganiwe abe sevalela ingane yakhe ngesizathu sokuthi uyakhuluma uyazi ukuthi lengane izothi mayiphuma kwabamanga bese bafike bayitshela ukuthi wena into yenza ukuthi ungaganwa ingoba uyihlo wakho naye wayengaganiwe kodwa la befike bayilahle khona bacacisa ukuthi njengoba nje kwakade sekukhishwe ilobolo labantu sebehlala ndawonye akukhulunywa ngengane ewumlanjwana usuke eqamba amanga umuntu uma ukuthi ingane izalwa intombazane ihlala komalume bayo abazali bayo uyise wayengazange azalobole bese azothi wena into yenza ukuthi ungagani ingoba abazali bakho abaganene usuke eqamba amanga lo muntu kanjalo nalo wesifazane insizwa ithi yafika isizokhuluma ngelobolo bese kuvele kuyachitheka nje insizwa ivele ikhohle kanti na umama wakho naye manje useyakhweleza ukuthi wena uzomeqa ngokwesigaba yena lekhona kwelamathongo ufana nentombazana kodwa wena manje usuzoba umfazi ngokuphelele kanjalo nobaba futhi osuke kuzala ngesimo sokuthi yena indlela wayihamba kodwa wangafika esiphethweni iyona nto lesuke yenza ukuthi ke manje akubambe ungasakwazi ukuthi uganwe ngoba usuke usuzomeqa ngokwesigaba ukukhula bafowethu ngokweminyaka kuyinto engasho lutho ngokwasethongweni uma uyinsizwa okanye uma umuntu wesilisa ungaganiwe noma ungano 50 kodwa ngokwasethongweni usukumfana kanjalo nomuntu wesifazane noma ngamdala kangakanani kodwa mengaganile ngokwasethongweni usuke intombazane lo muntu ingakho ke bafowethu uthola ukuthi ke abazali bakho bavele bakubambe ingoba usuke usuzobeqa ngokwesigaba wena usuke usuzogana wena njenganensizwa udle namadoda phakathi komuzi yena ebedla nabafana baphakathi komuzi uvela kubambeke nje bafowethu ke namuhla ngiyimpunga yesinibekitha ngizokucacisa nje lokuthi akufanele bafowethu sikhohlisane kuyenzeka la uthola ukuthi abazali bakho abagcagcile bese nawe ungakwazi ukuthi ugcace wena njenganensizwa ungakwazi ukuthi ugane wena njenganentombazane kodwa ke kuke kwehluko ukuthi isimo zaleke kuso uzaleke kanjani uma uzalwe ngaphansi kwesisekelo sabazali ekade sekuphumile obolo kodwa bangaphelelisana bangaganana ngokuthi kuphuma imbuzi yophapha ukubuka amakoti kuphinde azongeniswa ngapha aphinde futhi ubaba wakho azokhipha na inkomo yokumqholisa umama wakho abe umfazi ngokuphelele phakathi komuzi uma kungenzekanga konke lokho abazali bakho behleli ndawonye kwaze kwafika isikhathi sokuthi badlule emhlabeni na kanjani izinto zakho zisuke zizoba nzima kakhulu angeke ukwazi ukuthi uganwe wena njenganensizwa mawuzalelwa phakathi kwesisekelo esinjalo angeke ukwazi ukuthi ugane nawe njenganentombazane mawuzalelwe ngaphansi kwesisekelo esinjalo yingakho ke namuhla bafowethu ngiyimpunga yesintu ngithe lento angiyicacise ngoba
ngibonile ukuthi baningi abantu ebadidayo lento ngisho abantu abayincitha buchopho ezintweni ezithinta isintu ngike ngibezwe mabekhuluma ukuthi lento bavele bayibuke nje ngehlo lokuyithatha kancane kanti lento into ejulile iyinto eyenzakalayo iyinto engenzakali futhi sengichazile ukuthi ayenzeki kumuntu onjalo ngishilo ngathi ayenzeki kumuntu owumlanjwana othola ukuthi ilobola lizange lize liphume kodwa kumuntu ekwaphuma ilobolo kubazali bakhe na kanjani yenzeka kunamuhla kukhona umuntu othola ukuthi uphila ngaphansi kwesisekelo sabazali uzitshela ukuthi abazali bakhe bacaca kanti abazange bacace intombazane umfana baqala nje bakhuluma indaba yelobolo bese kuvele kuyachitheka konke kuthi sekuqaliwe kungafinyelele esiphethweni yindaba kanti ngoba abazali babo uthola ukuthi bavele bahamba baya kobhala enkantolo uthola ukuthi bavele bahlala kulotsholiwe kanti imbuzi yophapha izange zibe khona wangangeniswa ngala umama wakhe uyise wakhe wangamqholisa labe khona kwelamathongo ubaba wakhe akahleli namadoda uhleli nabafana baphakathi komuzi uma wakhe naye akahleli nabafazi baphakathi komuzi kodwa uhleli namantombazana phakathi komuzi kuleso simo ke sinjalo angeke ukwazi ukuthi uganwe uma uyinsizwa nawe intombazane angeke ukwazi ukuthi ugane ngoba abazali bakho labe khona bahleli namantombazane uyise wakho naye futhi le khona uhleli nabafana ukuze nawe ukwazi ukuthi ugane egcineni yila sekufanele ukuthi ke manje nibaganisa abazali uma badlula bekuleso simo sinjalo kodwa uma uyingane umlanjwana awukwazi ukuthi ungaganisa abazali bakho ekubeni lingabanga bikho ilobolo elalikade seliphumile ngiyacela ke bafowethu la kuma comment ukuthi uma nifisa ukuthi lento siyiqhubeke le ngikhuluma ngayo nembuzo futhi eninayo ngizokwazi ukuthi ngiyiphendule ngomfanekiso oqoshiwe ngesizathu sokuthi kwesinye isikhathi abantu bayafika kwempunga yesintu ngingasitholi isikhathi sokuthi ngiphendule la kuma comment kodwa kona ama comment ngiyawafunda kakhulu ngiphinde futhi ngenze imfanekiso eqoshiwe ukuphendula lawo ma comment wenu ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe la ku channel yethu Impunga Yesintu TV mina ngiyimpunga yesintu ngeke ngikhathale ukuthi ngifike ngizoniphakela indaba ezimtoti zesintu sethu thina njenganabantu abampisholo ngizophinde ngibuye futhi la sesizokhuluma ngokuthi ke manje ubaganisa kanjani ke abazali uma kuukuthi ukulesimo sokuthi abazali bakho laphuma ilobolo kodwa bangakwazi ukuthi baphelelisane ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe la ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga Lomtoti mphele kuye wena Lomtoti mphele kuye wena Lomtoti mphele kuye wena Lomtoti mphele kuye wena Baba mina kinti Baba mina Konta Baba mina Konta Konta